Without a waste of any further time, says Lenkosi, chapter number 17, only 2 verses, verse number 22 and verse number 23. Then is verses here. Thank you, Jesus. Chapter number 17, verse 22 and verse number 23. Verse 22. Verse 22, yes. Wema ke uPaulos esazulwini sase-Areopago wathi, madoda ase-Athena, ngiyabona ukuba ezintweni zonke nincamisile ukuhlonela izithixo. Verse 23. Yes, sir. Kuba ndithe ndihamba ndisingasinga izinto enizihlonelayo. Oh yes. Ndafumana nezibingelelo ekubhalwe kuso kwathiwa, yes, kongaziwayo uThixo, lowo ngoko nimhlonelayo ningamazi. Ninazisa yena, ngizonazisa yena noThixo elimkhonzayo kodwa ningamazi. Sibongele mfowethu. Bawo siyabonga ngezwi lakho, liyaphila linguwe, linamandla thetha ngalo nasemini. Moya onamandla onke, umoya wakho mawuthethe ngezwi lakho, simamele inhliziyo zethu sithethe. Moya onamandla nceda lowa nalowa. In the name of Jesus Christ we thank you. Kafushane lapho esifunda khona sesizothandaza. Indaba kuthiwa iqala ku-chapter 1 la uJesu egcina uba semhlabeni. Lithi iBhayibheli uJesu uthembisa abafundi bakhe ukuthi kumele ukuthi ngihambe, ngoba mangingahambi idinga likamoya ingcwele ngeke lehle. Now ku-chapter 1 ubanikeza isithembiso. Ku-chapter number 2 isithembiso siyaphezekana.
uzokhulunywa ngawo. Kodwa ndimazi Jesu. Kade ngizwa Jesu ngemimangaliso nezimango zezindlela. Bathi ngifuna ukukwazi. Uthi ujele kade ngimuzwa ngokuzwa kwakhe. Kodwa manje sengiyabona. Because baningi abantu abazwela. Bathi abangena i-personal encounter. Sisavala amehlo wethu. Ngaluthatha isandla sakho sase-right sibeke empizweni. Bafuna mayi bafuna usise mfowethu. Uthuma kwakhe. Yebo uthuma. Kalungenzele favor yokuthenga. Kalungenzele favor yokuthenga. Bonke abanye abantu bafana amehlo. Kala wena uthatha isandla sakho sibeke empizweni yakho. Sifuna ukukhuluma isibusiso phezulu empilo yakho. Sifuna ukukhuluma isibusiso phezulu omndeni wakho. Ngicela uzidele lithi iBhayibheli. Ozinamayo athabaza isiphambano sakho angilandele. Kule nto kaJesu uyayala. Mina ngalabo bangani bamsiyela bethendeni siphuzile sithi siyofuna uthele. Mangisika kanti uJesu namhlanje uzongibamba. Kanti noma bangani sidabwe nabo bangibiza ngenyoni ngahamba ngaya ngaphambili. Bangibiza ngepatha. Ngisomtshela ukuthi labo abayafa namhlanje bacela ukuphula nami. Esasela nabo thula. Angizange usiwahlekisa ngempilo yakho. Bathi ngizothi nawe Jesu. Akwazi ukwenza impilo yomuntu ibengcono. Umusho kanjalo ukuthi ufundise ngalo ukukhuluma isibusiso phezulu. Ufundise ngalo ukukhuluma isibusiso phezulu omndeni wakho. Ngicela